bathi lana enza u-g of x ube u-negative 4x plus 7 bese basibuza ukuthi yini i-value ye-limit ka yonke lento uma u-x u-approacha u-negative 1 uma bathi asenze u-g of x equals to negative 4x plus 7 asidwebe ama-axis ethu sizama ukuplotha ngokuyibuka nje le equation sibona sophumanana nanka ama-axis ethu y-axis no-x-axis noma i-horizontal axis ne-vertical axis yethu ebese-ke ngokubuka ngokubona ukuthi kuno-negative 4x plus 7 singabona ukuthi i-slope sethu sizoba nje slope sethu sibona ngalo negative 4 ukuthi slope sethu sizoba nje negative 4 slope sethu soba u-negative 4 sizobona ukuthi indaba igcineni bese ke bathi yini i-limit ka-g of x minus g of negative 1 over x plus 1 uma u-x u-approacha u-negative 1 nako negative 1 lo approach wa-x nako negative 1 g of negative 1 i-value yethu la kule slope sethu esinaso bese ke nathi y-axis yethu y equals g of x igama lalo line wethu igama lale slope sethu esinaso la bese ke thina sifuna ukwazi ukuthi uma u-x u-approach negative 1 yini i-limit yale equation esiyinikwe la u-g times x minus g times negative 1 over x plus 1 nansi ke enye u-x elinye i-point lethu bese ke lawe x comma g of x lana bese negative 1 g of negative 1 yeah, bese sithi g of x minus g of negative 1 u-change in y loyo over uthi ngibhale ngembala eqondene khona uzobona bese sithi over x minus negative 1 x minus negative 1 yabona ukuthi asibhale qala ngifuna ukukhombisa ekugcineni ukuthi ngithini x minus negative 1 u-change in x wethu loyo x minus negative 1 siyazi ke ukuthi x minus negative 1 double negative sinika positive ngakho kufana nokuthi x plus 1 selokho yabona ukuthi kufana naloko esikunikwe kona lapha phezulu lokho vele sizama ukukuthola la nakhona wesola u-g of x minus g of negative 1 over x plus 1 ebese ke masibuka siyabona ukuthi nje besi-approacha lo line oluhlaza baningi oluhlaza okwatshani lapha ukuthi uyabona ukuthi nje bese ukusondela loyo mugqa ukuthi slope sethu sizoba u-minus 4 ngempela nje bekade sishilo naseqaleni kade ngidweba umugqa wethu lo nje kade ngibuka le equation esinayo ka g of x ukuthi ngazile ukuthi slope sethu kuzoba u-minus 4 bathela lana ke i-limit njengoba u-g u-x nxa u-approacha u-negative 1 u-x uma u-approacha u-negative 1 noma ungasebenzisa maphi ama-point amabili kule graph ngoba naku umugqa wethu wale graph uqondile i-slope sethu sizohlezi siwu-negative 4 ngisho ngasuka ngakwesokunxele isandla ngisho ngasuka ngakwesokudla isandla islope sethu siyohlezi siwu-negative 4 negative 4 plus 7 u-g of x njalo loyo nje islope sethu kabe lesi u-g of x minus 11 over x plus over x plus 1 njengoba kade shile ekuqaleni i-limit nje lu-x uma u-approacha u-negative 1 angithi u-7 minus 11 u-negative 4 x plus 1 over x plus 1 u-x plus 1 bayakhansela nebo lo
x plus 1 ukhathelana lo ngaphansi bese sisele nobani no negative 4 njengasekuqaleni ngisho ukuthi ngempela wesithathu le ndlela kade sisebenzisile ukubona ukuthi islope sethu negative 4 ngempela yini futhi nangempela saphuma neslope esika negative 4 ngakho iqiniso ngempela ke leli siyabona ukuthi islope sethu u negative 4